Kusho iBhayibheli lakho. Kodwa uNkulunkulu ngokuthanda ibandla wakhetha ukuthi azinciphise abazalwane. Hawu haleluya amen. Wakhetha ukuthi azinciphise ezohlala kuloyo okholwa wuye ovumile ukuthi uyinkosi nomsindisi kwaba kusindisa wazinciphisa uNkulunkulu wahlala ngomoya ongcwele. Kaze amakholwa ngizwa bazalwane. Niyangizwa bazalwane? Makuthiwa wena unomoya ongcwele okuwe. Kuchaza ukuthi unoNkulunkulu ohlala kimi. Makuthiwa mina ngiwumuntu kaNkulunkulu nomoya ongcwele, ngichaza ukuthi izulu lonke lamazulu lilapho. Kimi. Bazalwane singayithathi le ndaba kancane. Inamandla kabi. Oyiqondayo. Ukuthi makuthiwa mina ngemukela umoya ongcwele, izwe lingemamukele. Kusho ukuthi izulu lamazulu ngilamukele langenza indawo yokuhlala. Aha, webandla kaKristu. Listen. Uma ufunda iBhayibheli lakho, indawo yeBhayibheli phela zona. Siyaphiwa siyafundiswa. Uma ufunda iBhayibheli liveza ukuthi uNkulunkulu waqala wazinciphisa wahlala kuyithabanakeli. Etendeni lokuhlangana. Yebo. Kwi-Old Covenant. ETestamenteni elidala uthola lokho. Wahlala etendeni lokuhlangana ithabanakeli. Wahamba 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 wayijika lento uNkulunkulu. Ake ngabe sahlala etendeni lokuhlangana ithabanakeli. Wahlala ethempelini. Awu siyakhumbula bazalwane. Awusazi njalo mzalwane. Wahlala ethempelini. Lapho umphongolo wesivumelwano owawukhona lihlukene kathathu ithempeli. Kuyindawo yangaphandle ibheke, kuyindawo engcwele, kuyindawo engcwele ngcwele eyayingena umpristi omkhulu kanye ngonyaka. Lapho uNkulunkulu ehlala khona engcibisini ehlala ethempelini. Wahamba wahamba wayishintsha lento uNkulunkulu akangabe esafuna ukuhlala endaweni eyakhiwe izandla zabantu. Waselungisela umzimba ukuba ahlale kuwo okuyibandla lakhe ukuba ahlale ebandleni. Siyindlu yakhe thina. Siyindawo akhethele yona ukuba ahlale kuyo uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Njengoba uhleli phansi lapho phansi nje uMoya oNgcwele kuwe. Njengoba ngimile nje uMoya oNgcwele kimi. Njengoba eshaya ugugu nje uMoya oNgcwele kuwe. Njengoba ulapha la la endlini kahle hle bazalwane. Awu ngakhuluma kabi. Bazalwane kahle hle masithandaza. Masithandaze zani? Masinjani? Masithandaza. Noma uwedwa noma sisonke. Yes. There is no need. Uthi I invite you Holy Spirit. Ngiyakumema. Yehla moya. Ngoba sacela ukubuza. Mina kusukela manje udadewabo kaphakade. Oh, okay. Sihlala sobabili, angazi lapha kude impalazi engisho nje emawuzini. Sihlala sobabili, vele ngimdala ke phela mina. Usisi wakho omdala, ubhuti wami saba ndawonye. Uyashaya. Ushade inyama. NgoDisemba ushaya. Uya uyakuthanda ngimeme. Fana ngimeme bazalwane. Akangimemi ngani? Akangimemi ngani? Kodwa wena uzokwenza njani? Ukumemelana. Uyayizwa nani? Uma uMoya oNgcwele ehlala kimi, silapho isidingo sokum-invite. Sikhona yini bazalwane? Emiye emkhuleko efile. Nganqunywa manje ngicela uqedile msana. Angikunishiya nizintandane. Ngiyehla kini.